Sanibonani babukeli be-Transformation Life. Kusayimina uSibahle wakwaNgqononga. Bazokhumbula abanye ababukeli ukuthi ngike ngafika la not so long ago ngizoshare istory sami sokuhlangana nabantu bangaphandle. Njengoba ngangichazile ukuthi istory sami engangisishare kahle ngangingabhekile ukudatshukelwa, into ebengifuna mina bekuwusizo olukhulu kakhulu size bengilifuna bekwelo muntu engizoxoxa naye, a shoulder to cry on, izinto ezikanjalo nje. Ngiyabonga kakhulu ngilitholile usizo, abanye ababukeli bangifunile bangithola, ngiyabonga kakhulu kulabo, ngiyabonga kakhulu, izandla edlula ikhanda. Istory sami engakusho nje akukuningi babukeli. I felt ukuthi I owe you ukuthi ngizonichazela ukuthi i-Transformation Life ingisize kuphi, nani ningisize kuphi. Okay, ngibakwazile ukungiphelezela ukuthi siye emakhaya. Unfortunately asimficanga umama bekhona la bekade ekhona ehlotsheni, bekade kunomkhuhlane. So ngicelile ukuthi uma sengiyo kwesibili ngizocela ukuthi bangikhaphe ukuthi babe khona ukuze singeke sinishiye ngaphandle. Mina ngiyangithanda ukuthi into makade ngisho abantu akade bengisiza ekugcineni babone ukuthi bengadlali ngabo, bekusize bekade ngilidinga lolu and bekuyinto yangempela. Ngibongile kakhulu once again nje, izandla edlula ikhanda. As for kulaba abakade bengijaja, it's okay guys, ilungelo lenu, indlela ekade nifila ngayo leyo. Well, abebengebaningi kodwa ngiyajabula ukuthi abaningi bangizwile and bakhona bathe kufanele ngenkonzweni. Ngiyabonga futhi kulabo izwi lami lishile, ngiyile enkonzweni, ngiyile Nkosi yami, ngiyile. Kufike kwabamnandi lapha, ngibonile ukuthi bengiphuthelwa, ngibonile impilo bakithi, impilo. Kahle istory sami bekwesokuxwayisa izingane lezi ezisakhula, ama teenager. Kakhulu bekukubavula amehlo. Kubalekile ukuvula amehlo. Yabona nje ungena la umuntu wesifazane, so nani bazali thandana ingane, gadana ingane, ningayitotosi ingane mayidinga induku kumele uyishaye, hayi uyishayile ukuyibulala, ushayile ukuyiphilisa. Kunosisi ongifunile naye wangithola, usisi wabantu. Ngicela ungalisho igama lakhe nesibongo sakhe ngemvumo yeni babukeli, ngiyacela. Usisi ubefuna ukungisharela istory sakhe. Usisi yabo istory sakhe singithintile kakhulu, umoya wami usuthintile, kubhlungu. Thina abantu besifazane ibhlungu indlela esiphila ngayo, ibhlungu. Like abanye abantu ngeke bayi-understand, futhi akusiwona wonke umuntu wesifazane ongayi-understand because sikhule ngendlela ezingafani, sikhule nje ngephansi kwezimo ezingafani. Usisi lo istory sakhe ubekade ethe usisi wake waba kwi-relationship. Usisi relationship akade kuyo kwakuba kwengane. Okungiphatha kabi, zonke lezi zinto zenzeka kuthini esiphuma emakhaya. Masifika la eThekwini isikhathi izinto eziningi ziba kanjalo. So usisi lo utheme ngixoxela ubekhala usabiluza la, mina bekade ngishilo ukuthi akeze ezoyikhulumela, manje uyasaba. Kodwa ke since nami ngile endlini kaJehova, so sengikwazile, sengiyazi nami ukuthi ikhona izwe elifike elivula ukuthi ukuthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Lo sisi lo ngimthathe njengomakhelwane, ngimthanda njengoba nami ngizithanda, njengoba ngimthanda nani izithandwa zami, ngiyanthanda babukeli. Usisi ube nenkinga yokuthi ubaba wengane yakhe ubebethandana, emthanda, not ukuthi ubemthanda exactly. Ubaba wengane ubethandwa kuboka sisi ngezizathu sokuthi kuboka sisi bekuhlusheko, kuboka soka leli bebengezona igwili kodwa bebephila kangcono ngoba bebenaso isibaya sikhona inkomo. And yet kuboka sisi asikho isibaya. Thina la siphuma ngakhona isibaya masingekho futhi niyahlupheka, noma ngabe kuthiwe niyalala ndlile kodwa isibaya masingekho niyahlupheka. Indlela ke kuphilwa ngayo, futhi sekungconywana manje, sekungcono. Kodwa nje ngalesa sikhathi okusho ukuthi usisi ke ashelwe ileli soka leli,
kubonakala ukuthi hayi bavumelana ke ngenkulumo. Usisi evume engavumi ngoba phela bamfakela ipressure ngalanga kubo. Uyabona futhi naye ukuthi imevuma bazophila kangcono. Bese ibhlungu kakhulu le story Nkosi yami. Usisi utheme ngabe sethandana naye kwathandana. Ngethemba lokuthi uzolotsholwa ashade. Uvunyiswe yilokho ukuthi ngoba uzolotsholwa ashade ahamba ayohlala lapha. Abangamlobola usisi, abangamshada usisi. Kodwa bakwazi ukumenza isilima bayomcela, umcelo ohamba wodwa. Umcelo ongenayo ngisho yodwa inkomo usisi wabantu uyintombi into. Ngenxa yendlala. Ngoba bafethu indlala eSouth Africa inkulu and isenzisa noma yini. Isenzisa noma yini. Usisi wavuma ke phela ke bajabula nakubo ukuthi sekuzoba ngconywana naku sefika naye usayintonjana nje uyabona nje usaqala nje ungene ebujongosini. Avuma usisi bathandane no bhuti lo. Shothi ngesikhathi sebethandana ubhuti wayengenazo izifiso ezinhle ngosisi. Mangibheka mina angazi kodwa nina nibona kanjani kodwa mina ngendlela engibona ngayo indlela yena afika ngayo wafike umuntu ofuna umfazi and umfazi wayembona khona lapha kaNdlwana engenandaba nokuthi kaNdlwana lapha efuna khona umfazi khona lapha waphuma futhi usisi wabantu yabuya ingane ekwayisa ingane ke emuhleke umileke Nkosi yami lo yasisimuhle futhi indoni yamanzi uyakhephuzela nje ngisho ithanga lakhe nje uyabona ukuthi nje intombi le. Hayi usisi wabantu ke wathandana wangena ebudlelwaneni. Usisi wabantu uyabona nje ukuthi nje naye nje ugqoke nje izinto ezimveza ubughosti bakhe kodwa phela hayi kabi ufaka ijini yakhe nje uright usisi wabantu. Siyaxoxa ke sihlangeneke naye. Besihleli naye angizosho babukeli besihlele workshop naye. Phela ngithi ngisazitohozela nje into engatheni ke mina. Sikwazile kodwa phela ukuthi sihlangane nosisi. Well usisi wabantu ke wangikhalela ke bakithi. Usisi wabantu babo ingane bathandana ke bengakabi nengane wamcela. Memcela ke wakhulelwa kusisi. Wamthatha into emba yenzile uGayi. Umthathile usisi wamisa kubo wamhlalisa kufana nokuthi ukipitile phela ngoba akashadile. Umhlalisile wahlala wabona washona uma womfana. Umeshona uma womfana umfana kuyasho ukuthi ubengeni njengoba kade ngisho ukuthi inhloso ezinhle bengenazo. Uqala wamhlukumeza ingane uhlukumeza uma wengane uhlukumeza uma wengane ebashaya futhi bebuwise okwes ubemtshela ngokuhlupheka kwakubo kwaphoqa ukuthi uMogela kabuyele ekhaya bengaxoshiwe phela ekhaya. Hayi ohamba waya ekhaya mebuyele ekhaya wahlala umesho yena uthi wayihlala iminyaka ngazi noma emibili noma emithathu anginaso isiqiniseko kwasho yena wathi wahlala iminyaka emibili noma emithathu. Ngenzela ukuthi makhona abangiphikisayo kucaca ukuthi akuphumi kumina kusho yena wahlala iminyaka emibili noma emithathu. Wa download i-app thizeni i-app le yokufuna abantu besilisa bengayazi ke mina lo app namanje ngiyazi ngiyayifisa ababukeli phela nginayo umuntu ngihleli nje since kwenzeka le yanto engantshela yona ngihleli nje ngiyamdinga nami umuntu. Wa download ke i-app download i-app ngoba umuntu wakhe loya ubemuhle bekuyibhungu nje kuthi umuntu wesilisa kusho konke ukuthi muhle ubebukeka bekuswahla nje lensizwa libukeka. So ugeli ke wahlala ke wabheka ke efonini yakhe shothi ubeloke ebheka nje edlula nje angiyazi ke mina le app akazi babonakala kanjani abantu kodwa ngiyayifisa. Hayi loke edlula ke so wahlangana nomuntu uthe membona lo muntu lo akulona uhlanga lwakhe kodwa futhi akuyena wangaphandle kodwa umhlophe umuntu omhlophe ngokwebala. Hayi ugeli ke angeneke baxoxe kube mnandi hawu hayi shuthi kuze kushaya isikhathi ukuthi bazo exchange ama numbers. They did exchange ama numbers balokhu bexoxa ke manje ku WhatsApp bayafonelana. Labantu abamhlophe ngizwa kuthiwa banalo uthando ngoba ugeli uyalibabaza impela uthando kuthiwa banalo. Ugeli ubemthanda ebhubha naye wakhetha umuntu mekuthanda guys awukwazi ukungakhethi mekukhombisa uthando la ngempela awukwazi. I'm talking from experience. Noma bekuthiwa isigebengu uzodlala ngawo ungena ngezinye inhloso ungena kade uyodla imali kodwa wakhombisa uthando dakho blue yakhetha
gayizeni sikhombiseni uthando thina silula. Hayi wamkhombisa uthando bathandana-ke kwakuhle. Ugeli kuze kushaya isikhathi ukuthi bazovakashelana or bakhiphane badle out balale emahhotela. Ugayi ngendlela akade ehlonipha ngayo bengamthinti ugeli ngoba bengavumelananga. Ugeli wathi akekho ready, so ugayi lo wathi ngilindile wena sithandwa sami ukuze ube ready. So udali wakhe-ke njengoba kade engakabike ready, hayi washuthi nje wazitholela iqhinga nje masigebengu loyana. Wathola iqhinga nje lokuthi angiyovela kubo, hambiyane baye emakhaya. Uyacabanga umuntu omhlophe hambe ejomba ubulongo, kodwa bafika phela emakhaya phela gayizeni umlungu uyasatshwa emakhaya. Iy'ngane zibona udokotela zikhe ngejubane zonke. Uthi ugeli ongabona kubo iy'ngane ey'baleka bafika omalume. Hayi phela nesingisa saziwa laphana, hayi basho ize khama. Understand bandla Nkosi yami. Ajatshuliswe naye wona lokho bayazama phela bayazama. Uma kaGeli besesebenza emajalidini, kodwa manje phela amajalidi angalaphaya isemaplazini. Uma usebenza eplazini kodwa endlini usebenza ejalidini-ke lapho vele bakhuluma isiZulu abelungu, sibabiza ngonkosana. Bakhuluma isiZulu onkosana lapha. Bese phela-ke kubi lokho-ke ngeke phela ungakufundi lokho okuncane. Uyayibona nawe leyo nto khona ama-basic. Uzoshaya good morning ngisho ebusuku ngoba into yangihlekisa engihlekisile. Ngiyaxolisa ukuhleka babukeli. Engathi ubaba kaGeli uyazi ukuthi makubingelelwa kuthiwa good morning kwakuyikhathi zantambama befika. So nje wathi engena ka-round wathi good morning inkosana wayikhipha isandla. Kwathi makuthiwa umkhonyana lo hayi bathi kanjani. Hayi phela-ke hayi-ke kuchazwe-ke kushiwo ukuthi hayi uzonibona umuntu sebambisene naye. Phela uGeli lo besuka mesuka la ekhaya ubethi uyofuna abatohe eThekwini, kanti cha uye kumlisa lo phela vele ngeke abuye evathazeni. Obvious uzothi hayi ngificile lapha kwathiwa ngibambe esitolo ngabamba ngabuya nalowo madlana leyo. Kodwa futhi-ke akuyona into ekadina kwakakhulu phela uGeli unengane uhola neqolo guys. So izinto ezinjalo zinakwa ngoba eqolweni lakhe vele iqolo ingane eyodwa. So njengoba kuyingane eyodwa eqolweni ngeke uzuze uma ngabe uhlala emndenini onabantu abakuthandayo. Kuyazi ukuthi iqolo lokuthenga amaphalishi ey'ngane ucoshe nawo ama-draws bakwethu. Ama-draws siyabadinga no-bra, so abanaki kakhulu. So mebuya kuGeli hayi kufike-ke nje kuxoxe kube mnandi-ke hayi-ke ngoba useyaziwa-ke phela umkhwenyana sekumkhwenyana phela ngoba umama hawu hayi sekumkhwenyana ovutha ekhaleni phela umkhwenyana ufike ephethe nanebhakede ne-KFC othulisa abama-drink nje kumnandi bayabukisa-ke bayathanda lo. Hayi-ke besangene benjalo-ke hayi-ke phela kuhamba nangemoto. Hayi yabona-ke emoto ngiyakuchazela hayi fike-ke kuhamba emoto kukhulunywe-ke kube mnandi-ke ngeke phela baphindele bobabili emuva. Ngeke ufike kade uzoziceba ukuthi usuqonyiwe la ekhaya uphinde uhamba nayo sekukudelela lokho emzini onomnumzane especially. Well bahambe-ke ahamba uGayi kube mnandi nje phela yabo useyaziwa uNogelo useyakwazi ukuvakasha. Noma mevakasha angeke asho ukuthi ngivakashela uSibanibani, cishe ngalisho igama lakhe. Ngeke asho ukuthi ngivakashela uSibanibani, uzothi ngivakashela umngani kodwa uma uyazi so anti bayazi. Angeke baze bazi obhuti ukhandashisa phela obhuti obaba, ngeke ubaba baze bazi. Ngenhlanhla-ke uhlala kubo kunomama kunobaba kunobhuti bakhe abawu-3 bese kuba osisi abawu-2 yena usisi omdala bese wakhona usisi omncane lo, kodwa bangasekugcineni njengokulamana kwabo lapho. Hayi kube kuhle kube njeya ahambe kuGeli lesikhathi lesi umnumzane lo umlisa kasisi ezovela lapha bese benesikhashanyana nje labo ma 4 months if I'm not mistaken. Uzongixolela dadewethu makuthi ngisho into ongayishongo kodwa ngathi uthe u4 months. Hayi shuthi kube right-ke kulo hayi ukuthi bengavakashi bebevakasha emahhotela ngesikhathi bekhiphile kodwa nje bevala inkomo kama phela le noma bekuthiwa wayithatha phela uSibanibanyana loya kodwa
ayithathanga yonke kwasala inkonyane saqhuba lona. Hayi ntombazane, hayi inhlanhla nayo futhi iyayibona nje ukuthi hayi iyangigidela ke manje. Hayi liyaphola mase liseshaya 24/7 yalazi wena. Hayi ntombazane ivakashe sijwayele ukuvakasha. Hayi futhi ukuthi bebengaboni labo clever bamakhehla la ekhaya ukuthi uyapi lo bebebona kuphela ukuthi phela bebefaka ikhanda phansi basaba ukukhuluma isingisi bazothena umlungu masethatha ngesingisi bafaka ikhanda phansi ahambe uMogela abuye bebewadla amanyala akhe. Mina ngakhula kuthiwa amanyala imali oyithatha endodeni bese uletha izinto ekuthengele zona ekhaya kubizwa ngamanyala. Angazi ke la eThekwini nibiza ngani kodwa nje amanyala kodwa ke bebewadla. Kodwa phela ke shuthi bekwamanyala kancane ngo angazi noma khona amakhulu amancane phela uGayi wafika wazosho ukuthi ukhona. So amanyala ke vele ke bazowathatha futhi bawathatha kuyena esandleni ngesikhathi efikile ngesikhathi ebapha imali ePostbar bawathatha amanyala bangasho ukuthi amanyala bathi Sibari Nkosana labo clever. Hayi uGeli ke kushaya isikhathi ushuthi mhlambe kwasesekula ko 6 to 7 months kwasesekulapho. Hayi usavakasha. Hayi uGayi watholela uMogela umsebenzi eCall Center ngeke ngisho ngegama kodwa wamtholela umsebenzi eCall Center. Kube mnandi eCall Center. uGeli phela wayekade noma engafundile kakhulu wayehlakaniphile efundile enawo umatric. Umefika la angazi noma ngesikhathi eloke evakasha kodwa khona amakhozi amenze sawona I think icomputer mangaphosisi. Angazi kodwa kulapha khona ama short course la eThekwini akhona futhi nalawa mahala. Babukeli umuntu angahlala ekhaya athi imali ayikho akhona wamahala. Mani wafuna ningithinte ngizonichazela konke ukuthi angikwazi ukwabeka la ngoba kuzobe sengathi ngiyaba advertise abanye abayithandi ke leyo nto so ngcono ngingasho ngcono uma ufuna uzongena ngale sizokuchazela kabanzi. Hayi ke uGeli ke wangena eCall Center kwabamnandi akalali nomlungu uqasheliwe futhi uziqashelwe hayi noma ngingashoke waqashelwe eMlazi noma ngingasho ukuthi waqashelwa kodwa kusala ngisho ngesection kodwa bemqashelileke wayehamba ke emsebenzini kwesinye isikhathi amlanda uNkosana emsebenzini ngabe kuyenzeka baphuma ebusuku lapha ya la ngalimbe uGeli phela ngithi sekuphela nonyaka manje uGeli useyasebenza futhi shema ulenzile iqiniso uGeli akazange agibhide akazange futhi alala kodwa kaseyona intombi uGeli unengane akayilahlile futhi ingane yakhe iyaphila ihlala emakhaya isifunda kahle ingane isiphatha ngisho umphaki isinkwa nophoroni lisho njalo phela kanidli isinkwa nophoroni idadi adlala ababukeli Nkosi yami angiqondile ukuhlekisa ngendaba kaGeli ukuthi ngifuna naye ukuthi abone ukuthi into mawusuyikhulumile kuyahlekeka mina ngifika la ngangakwazi ukuhleka I was shaking ngangakwazi ngisho ukubheka ikamera kodwa ngosizo lwenu ngiyakwazi ukuhleka yabo. So noma nginixoxela indaba kaGeli ke ngifuna ukunixoxela ngalendlela ukuthi nami nibone ukuthi nami ngigezekile ispirit nje sami nje uyabona nje usingi yabo nje. Hayi uGeli ke uNkosana ngizomqamba igama ngithi uNkosana vele babembiza kanjalo ngani phela ngoba umlungu. Hayi uNkosana ke usenesikhwele umuzi uGeli ke kushaya isikhathi sokuthi ayovakasha ke kaNkosana angithi uNkosana waqashela uGeli eMlazi ngoba uGeli esebenza ngala eThekwini edolobheni eCall Center. ECall Center ke kuyenzeka ukuthi kuthi uzophuma ngo8 kuyenzeka ungaphumi ngo8 uphume ngo9 ngezathu zabe ethize angazi ngisebenze khona kodwa ngiyazi. Hayi uGeli ngalelo langa wayezophuma u4 ngimazwe engene ngasikhatsini kodwa wayezophuma u4 bayazi ke abasebenza khona uma uphuma u4 usukungena esikhathi bani ekseni. Kwangenzeka ukuthi aphume lo 4 angazi ukuthi client ilalimayelana nani kodwa uthi yena kwakune client ekwakumele alisize engathi iCall Center yabo idila kakhulu namazwe aphesheya kwezilwandle uchaze kanjalo angilazi igama layo kodwa ngiyalazi igama layo ngifuna ukunitshela ngezizathu esithize ngeke nje nginitshele ngifuna ningincenge guys ngincengeni ke kulokhu ngidlali nani. Hayi ke angithi phela uyazi uphuma u4 umefika ngo4 uGeli akaphuma usabhizi ahlala ocingweni Ntombo athi nje uMogeli ngisabhizi sithandwa sami athi nje uNkosana ukwazi ukuba busy.
hayibo athi ugeli ngibhizi lapha awukwazi ukungena shuthi amawindi akhona uyakwazi mawudlula ubone kodwa noma ungaboni kodwa uyabona ukuthi nampa abantu nanka amakhanda uyambona ugeli ufakile nalezi zinto zabe yifakwa la lezi ezikhulumayo ezinama microphone kuhlala eThekwini madoda hayi ugeli ke uthi aze acele manje acela ukuthi ucela ukukhuluma naye kancane uyaziwa phela unkosana uyaziwa bamsaba futhi phela umlungu akathatheki kancane ngeke nje ukuzele ngoba usisingisi lesi yonto okudlala hayi shuthi avumeke uSupha hayi ahambe ke mase vumile uSupha engathi uSupha kwakumuntu wesifazane usupervisor kuSupha ngiyabateketisa phela khona bezongiqasha nami hayi uSupha avumeke afike asho ke lokuthi ngizophuma u5 axolisa lapho kuthiwa indoda iyajuluka kuthiwa isibovu futhi ayisekho bovu isipink iyajuluka hayi usisi hayi kushayeke lo 5 ke aphumeke usendiza phume afika angena emotweni axolise thiwa indoda hayi yamusho uyacaba kungcono kodwa umuntu umethethisa ngesingisi guys okunye yakuzwa kodwa inshuthi into emphethe kabi kwayembona phela i-facial expression isho konke ukuthi umuntu idiniwe shuthi yabona athi mengabe sesho ukuthiwa waze wakhipha leli gama leli lisho abantu abamnyama elidelelayo leli lino K yes leyo ka waze washo lelo gama ke lelo uthi untombazana ayibekezela uthi ayi mayifika endlini ukuthi baba ayi what matter hayi yayibona empama le shaya inkanyezi hayi uthi ugeli ngibona inkanyezi uthi wathi zi phansi thwe waxolisa unkosana wathi Nkosi yami bengaqondile ngikuthanda kakhulu mina nginesikhwele ngawe mase usebenza kakhulu angazi noma bayakushela tontoni hayi zasho ngomdavazo hayi wavuma ugeli uzothini uyamthanda futhi naye ngoba uyaqala phela ukungena kwi relationship nalolu hlobo and ngempela masibuka ku TV bayathethisana bese ziyasha njalo shuthi ugeli naye wazi ukuthi vele shuthi kwenziwa kanjalo kanti bayamhlukumeza ugeli bamhlukumeza ngokwenqondo bamhlukumeza na verbal hayi ugeli shuthi ezwe kona ukuthi kubhlungu umesho ukuthi kwakubhlungu kodwa phela ke uzothiwani uthando hayi kube mnandi ke kulalweke kodwa yena akuyena kumnandi kodwa futhi uthukile ukuthi hayibo nangu unkosana bo hayi ekseni unkosana phela umshayile nje uyancengela fakela amanzi kubhavu kube kuhle kube nje yageza ukugela ayiswe emsebenzini uthengelwe ngisho izimbalo uyabona nje ulethelwa ngisho ama present hayi ugeli naye azasho ukuthi hayi ngathi angangiphinda mengishayiwe kuba mnandi la ekhaya ngoba yazi emo ungabuhlukunyezwa awuboni izinto azenzayo guys nikuqaphele ngeke umuntu afika kushaye bese yakuqabula bese ethi ucela inkonzo akulona uthando lolo akulona niqaphele izinto ezikanjalo ugeli ayike aye emsebenzini abuye angithi phela senze kwenzeke lento niyakhumbula ukuthi uhlala eMlazi ayike asukeke ugeli eMlazi hayi ngoba ezogibhida unkosana phela khona ezomtotosa uma efika lapha liphelile isonto elesibili elesithathu wamphinda ayikho into ababeyibanga ayikho usenakho kuba muncu uyabona nje usenakho kuba on and off and emedinwe izinto zakhe unkosana wayemshaya ugeli mekade emshaya phinde futhi kube njalo ngaleso sikhathi unkosana emzini wakhe uhlala endaweni zezigwili ningifundisile ke babukela ukuthi ngingadalula amagama endawo nabantu ngikubonile lokho ngikufundile and ngiyabonga yabo manje sengiyazi ukuthi uhlala endaweni yezigwili khona la eThekwini lese zidla izambane elikaPondo akulona elaPondo leliyana la 5 rand izambane leli hayi shuthi emzini kaGayi ugeli akaclean akukho ngisho uMavis guyzini akukho ngisho usibahle uyaziklinela unkosana uyayiphekela ukukhonzile kuyibambela uyayiklinela uyayipheka kanti ufihla amakhamera sigebengu
akukho la makhamera engekho khona ufihlile kamereni bathroom kitchen kanti unkosana wayeyithanda inkonzo wayeyithanda unkosana uthi ugele mexoxa wavela amqukule nje noma ngabe kuthiwa phezulu kwetafula phezulu kwekhabethe phezulu kwesitofu noma ikephi noma ikephi yabona nje la eza ukuthi nje khona uyavuka umnumzana khona lapha seziyasho awu naye ugeli phela guys ngabe umthanda umuntu imizwa yenizwana alikho iphutha ekuzithokoziseni noma ikephi especially manje uhlonipha bona babehlala bodwa so mawunihlala nodwa kuvumelekile ukuthi ningaba sekitchen akukho la kwashawa khona umthetho kwathiwa ekamereni phezulu kombhede cha awukho umthetho onjalo makhona wawushaya lo mthetho ngicela ningibizeleni yena ngimtshela ukuthi wawubheda umthetho wakhe hayi kanti khona amakhamera akazi usisi unkosana usisi uyazi ukuthi unkosana uyasebenza uyi-artist guys babuzeni abantu beni basebenzaphi babuzeni ingozi umuntu umethi artist yazi udila nani artist ilani ahlukene kanti unkosana uyi-artist nje ngelinye ilanga unesiginci ngelinye ilanga phela mangabe se-romantic ayishayela isiginci sakhe ayiculela ingoma zabo kanti uyi-artist leli lamaphono guyzini ayitiyeke leli yabo le umgosi iza nazo kanti lezi zinto lezi zamaphono angazi ukuthi yini porn star kodwa yinto yephone into ehlangene nephone ungesikhathi laba benza zonke bezithokozisa zonke le ndaba azithokozisa ngayo hey amakhemela e-DVD ya guys hayi uguy ayithathe lezi zinto azifake einkundleni kukhona le nkundla yokuxhumana le ababetholane khona akafaki-ke khona isigebengu sifaka kwezinye lezi zinto lezi njengoba ethi artist lama video lawa emkhuba ayadayiswa angikwazi emalini kodwa shuthi imali ebovu nangu unkosana ekwazi ukuhlala kulomuzi abazidlambane la 5 rand nange ekwazi ukuprovide ngiyacabanga ukuthi izinto ezinjalo mfethu kodwa nje izinto nje ezingezenziwe nomba ngeke mina nje ngeke we shwele mbila ukosa we ngingayimi hayibo ayidayisa unkosana lo uhleli akazi ukuthi unkosana ngesikhathi benza ahambise lapha adayisa abe nemali ubenayo imali yokuthi makuphela inyanga uzoba ne-girlfriend allowance ubenayo kodwa unkosana lokuthi ngizovela kini ngikwenze nje lutho akakazi azayisho shuthi naye ugeli bekhona shuthi ngizothini akakaqondani nobambo lwakhe ngoba ubaby daddy obvious kwangelona ubamba alukho ubambo nje alukho malukhona aliphulwe nje lishiswa alukho unkosana akalona ubamba akasho ukuthi ngizothi inhlobo kunaloko nje angamgibelisa ibhanoyi nje kiwe kude kuyodliwa i-black face ndawana thizeni ngeke uthi aphile kamnandi ke uthi kodwa lento yokumshaya iyaqhubeka kwaze wakujwayela ukushawa kwathi ngelinye ilanga emsebenzini ugeli unomngane emsebenzini umngane wakhe ushadile khona eshadile kodwa angazi noma ubesebenza nendoda yakhe kubona khona wayeyomphathi kodwa bebesebenza ndawonye futhi batholana khona emsebenzini ngendlela ayichaza ngayo shothi umuntu kamngane umkhwenyana kamngane wakhe bana ukusendelana amaphoni nomnkosikazi wakhe emakusetshenzwa phela mangabe phela bathandana basa kwi-honeymoon phase labantu so nje mabethola ithuba bona balisebenzisa bayathandana nje ngelinye ilanga ngiyocela ngokukhulu ukuzithoba mphathi wami ngiyocela bafike ukuze bezoyixoxa nabo indaba yabo kanje because eyabe indaba imnandi ngoba inomathandana because lezi ndaba okubalekile ukuthi sixoxe ubuhle bothando nobubi balo because uthando lukanje khona le ndawo enhle khona le ndawo embi so thina siyahluleka ukubona indawo enhle nembi ngoba la phakathi nendawo khona impande yesono ngimali into esithanda kakhulu thina imali so sigcine singasabonanga ke lobo buhle nalobo bubi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuhle ungaboni ubuhle wena ngoba imali ayikho
akusibona bonke abantu abanemali bantu besifazana bona wonke amadoda anemali amanye amali okubalekile endodeni lokho kula enhlizweni okuhlala eCapitec guys ibonus okuhlala eandeni ibonus okusenhlizweni okubalekile kusenhlizweni hayi okusho ukuthi aboneke umkhwenyana kaGeli ukuthi umngani wakho uyatrend nangu ngimbona la and ngesikhathi benza ubuso bakhe buyavela ubugebengu benziwa unkosana akazibizi ngegama lakhe nesibongo sakhe kodwa intombi yakho ibiza ngegama lawo nesibongo sakhe azasho nokuthi ihlala phi mina gazi yangicasula le ndaba azasho negama ukuthi uhlala phi yindaba asho ukuthi uhlala phi umunye umntwana asho negama lakhe nesibongo sakhe kwase kusela ukuthi asho ukuthi usebenze call center ufake oyena yangicasula mina lento hayi ushuthi uGeli amtshela umngane wakhe kodwa bengenayo ishongo phela indlela aziphethe ngayo lo muntu kuloku afika unendoda eyodwa akaphuzi uyayihlonipha nje noma ngabe kuthiwe kukhona abakwenzayo akenzi phambi kwabantu nami ngizwe ngoba sengimgumba ukuthi uyashaya kancane phela ngeke uhlala nalo muntu lo muntu phela ababuye yabo no ake shuthi athi umngane ayi kodwa ngeke mngane angikholwa ukuthi wena kule video kodwa lo muntu uyafana nawe kodwa futhi ngeke kube wena ngoba igama lalomlisa lo owenza lezi zinto lezi akalona igama lomuntu wakho loya usibanibani wakasibanibani anganaki lo phela akakaze yabo kubabona ama camera noma amafoni futhi kwazi ukuthi indoda yakhe artist umuntu phela nami kangazi ukuthi artist umculi kuphela hey kanti lutho hayi uMogeli ke shuthi kuhambe kuze kufike la sekuthenini khona abanye abantu sebeyamazi abantu ababukela lama movie emkhuba bayabaza abantu bayazana so na umuntu umbonile kwi-movie uyakwazi ukumbona usuphambana naye emgaqweni and uGeli bekwenza kakhulu mengabe ehamba nomuntu wakhe uthola ukuthi bazombingelela baze basimali umuntu wakhe uyakujabulela na ngesikhathi bembingelela uvuma nje ngesimali umbona usu excited ukuthi nje abantu bami uGeli athi hayi ngeke indaba bengibingelele kanje isigebengu athi phela uthandana nomlungu abantu bayajabula into engajwayelekile hayi phakame kakhulu kuMogeli kumjabulise naye lokho nami ngaphakama umlungu ongelona ikhehla futhi umlungu omfana hayi ajabula uGeli nje kuthi ngelinye ilanga hayi ngeke icaca ukuthi ngeke nasemsebenzini bayayibona lento ibone manje usupha phela ngithi njobe umuntu wesifazane thina abantu besifazane sometimes siyamonezelana umunye umuntu mangabe kumhambela kahle phela kwakumhambela kahle uNtombo because umlungu wakho bemphetha noma kade emshaye kodwa bekumhambela kahle kuthi ngelinye ilanga engakaboni noma wayesebonile kodwa engakakhuluma usupha umlungu athi kulo akalove emsebenzini lo kwawukuthi ngeke phela love emsebenzini uyawuthanda phela umsebenzi uziphumela nasemakhaya and akazi ukuthi uzolovelana kanti hayi ngoba kade kufanele love lesigebengu besifuna ukumshaya futhi shothi lesigebengu mangibheka angisho ukuthi ngithini kodwa guys indlela enza ngayo ubedla ama drugs lo muntu khona leli drug athi mase lidlile afuna ukwenza afuna umshaya konke ngeke idrug ngeke phela kade udiniwe manje bese kuvuka imizwa iqhamuka phi imizwa kade udiniwe imizwa ayisheshi ukuvuka mhlambe yamike kodwa ayisheshi ukuvuka imizwa hayi lo athi ngeke akwazi ukulova akamubhambanga uyacabanga ukushaya uzufakwe kubhavu hayi bamshaya bamfaka kubhavu wathi awuyi lapho uyacabanga guys umlungu onemvubu hayi mina nazi yabona ngaphandle kubi konakela umhlaba uyagoqwa kubi umlungu onemvubu azasho ngesingisi athi shamboka hayi shaya uMthugeli wambhaxa ngeke ka emsebenzini emvimbo awahlala uGeli akayangaka emsebenzini ngalelo langa hayi unkosana waphinda futhi ngoba kwamncenga unkosana kodwa ke kulokhu ingqondo zabuya imvubu phela le ivula ingqondo yabuya ingqondo ukuthi hayibo ngiyahlukunyezwa la waqala wafonela uma wakhe wamtshela ma usibanibani
usenza kanje uzothina umama bekezela. Uzothi nje bekezela into ebuhlungu-ke phela bathi bekezela sebexoxile endaweni uzoshada nomlungu. Uhlala esilungwini phela kithi emakhaya noma ungahlala eMlazi noma ungahlala kaMashu noma ungahlala kaMakhutha ngisho ungahlala eMbokodweni kuzothi ngisho kandekesi kuzothiwani uhlala eThekwini. Igama nje lithi eThekwini. Abangazi eThekwini abantu abaningi basemakhaya makiwe eThekwini soke beyibhishi. So makuthi uhlala eThekwini babuka ama-flats, babuka amabhilidi, babone lezi imoto shwi lezi endizayo ezigijimayo. Phela vele uma ubona imoto egijima kakhulu sengingazuthi iyandiza. Nawe uyabona kahle ukuthi hawu sibanibani, nawu nozibanibani hlala kamnandi eThekwini. Kanti akazi ziyabuya eThekwini uyihlalele eMlazi nje. Hayi-ke ntombazane-ke ifone-ke bese ngamlalela uma wayo. Into ekade engiyithanda ngaye uhlakaniphile. Izinto ezikanje ubezibona uze wakhetha ukuzokhuluma nami because ubenako ukubukela izinto kuma podcast ngokuhlukana kwawo kuma YouTube uyabuka nje. So uyabona ukuthi ngiyahlukumezeka la. Angithi phela useyasebenza. So ngeke ukwazi ukuhlalela ukuhlukunyezwa usebenza. Come on guys, ngeke ufele umjolo nemali. Guys ivukane emaqandeni bantu besifazane ngiyanicela. Nicelwa yimini umuntu ogowishile. Nicelwa yimini umuntu ophuma hey siyekene yami sila namhlanje. Ayike uGeli-ke angayiki emsebenzini. Kanti lelanga uGeli angayile ngale emsebenzini. Lizoqhuma ithumba. Supha athi methi inhla asimazi usupha ufunani kwimkhuba ngesikhathi somsebenzi. Ufunani efonini. Baqashi abasebenzi bangaphatha amafoni benza imkhuba. Supha methi nangu sibanibani. Ahlule ngokuthula aye kumngani wakhe. Umbonile usibanibani? Angithi vele akekho usemsebenzini. Usewumgosi-ke emsebenzini useyiti. Kanti uSupha ubengamthandisisi kodwa engakuvezi. Kodwa hayi ngoba engamthandi bemmonezela naye uyayihalela leya mpilo. Shothi supervisor avela indaba ayise kubaphathi. Uyacabanga uGeli ulovile. Shothi uye kudokotela obvious. Ngeke futhi aye esamidwayida nayo sazama indlela zokufihla. Umngani kumphathe kabi lokho ukuthi umngani wakhe emsebenzini ukhulunywa kanje. Avele athi mngani kunamavidiyo engiwabonile lamavidiyo bekuwe. Athi emkhuba athi unamanga wena wathi ngiyakutshela. Wamsendela u2. Angithi abazi ukuthi maningi nabo banala wa2 abawatholile. Umuntu obekade ewazi lamavidiyo umkhwenyana kamngani wakhe ngoba uyathanda ukubuka lento bese besendelana nomkakhe because vele phela kusayi couple entsha basanda kushada nje basakuya honeymoon phase nje. So lama imkhuba nje basendelana bayayenza futhi mabethola ithuba nje abalidedeli. Mabethola ithuba nje abalidedeli bona. Aye shothi usisi bese eyafonelwa umphathi usebizwa kwi-hearing. Yicala phela ukuthi ungathi usebenza endaweni enabantu ehlonipheke kanje wena bese utholakala wenza izinto ezikanje wese amavidiyo nje. uGeli wachaza washo ukuthi uGeli unabangani aba-right. So abangani bazama umhlanganisa indaba abameli bazama nje ukumhambisa indawo ezithize baze bamthola ummeli o-right. Wakhokheleka-ke lo mmeli loyo. Kodwa kulabameli abakhokhelwa ngenyanga kahle umuntu okade nommeli okade emkhokhela umkhwenyana kamngani. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani noma kwaphela uyaziwa wakwazi ukuhamba yabo ekhulume wakhokha lo mali ayikhokha umngani wami. Sekumngani wami phela ngoba ungixoxelile indaba. Umngani wakho umuntu oxoxela imfihlo. Guys kubalekile ukuthi umuntu umexoxela indaba akube eyakho makukuthi uzomsiza iba nendlela ozomsiza ngayo. Mina eyami le ndaba but since njoba ngila angizile ukuzom-expose. She asked me ukuthi ngize la. She asked me ukuthi ngimcelele usizo kunina. Angim-expose sivumelene mina naye. And she begged me ngalendlela mina bengingafuna ngifuna uqamba amanga. Mina ngizazi ngami ukukhuluma into sensitive ngawe ukuthi kunjani.
So I had to ukuthi ngiswale my pride, then ngikwazi ukuthi ngifike la, ngifike yabo ngixoxe kanje istory sakhe. That is why ukuthi njengoba ngixoxa le ndaba angifuni ukuyixoxa ngalendlela thina esixoxa ngayo le dabukisayo, ngifuna ukuyixoxa ngale ndaba le yami. Nizongijwayela guys, ngizoloku ngibuya phela nina ningilaphile nini. So nje inhloso yami ukuzosiza nina, ukuzokwakha nina, nokuthi ningibone futhi ukuthi from zero angakabi laphaya, kodwa nje ngisala yabo nje nami ngizofika laphaya soon nje. Hayi ke usisi ngoba usemtholile kummeli bahambe ke bayoseva uGaya amaphepha, akabaleki futhi indlela adelela ngayo. Yazi wathi makufika ummeli, wathini, wathi usisi uyaphuza, usisi wisidakwa. Lapho sibaningi sofakazi, thina siyazi leyo nto ukuthi uyaphuza. Kulungileke ke phela njoba kade efihlile shuthi bebenza bebobabili lapho, kodwa ummesho uthi akakaze akakwazi ukudakwa. Excuse me, because iglass eyodwa ibe right kuyena. Hayi usisi uthi hayi ke bahambe ke aqamba amanga ke kummeli. Kwasho ukuthi uthola ummeli guys. Hayi wathola ummeli shame. Hayi wathola ummeli, yabo lo yammeli loya. Hayi wafunda. Futhi abantu abamnyama ngizothini, uyabazisa abantu bakubo lo yammeli lo. Uyabazisa especially abantu besifazane. Guys, abameli abayimbokodo. Ngihamba nani uyimbokodo. Uyalazi usizi lokuba umuntu wesifazane. So nje wayithathela phezulu udaba lakhe. Ake kwazanya ukuhanjwa amacala. Into enhle eyenzekile. Usisi ukwazile ukubuyela emsebenzini because kubuvelile ubufakazi bokuthi lo muntu bebethandana, usisi ubengenalo ulwazi lokuthi kwenzeka kanje, and usisi ubengazi ukuthi umlisa wakhe ukuthi wenza lento le. Yena wazi ukuthi uNkosana uyi-artist. uNkosana lo guys thiwe mangabe sekuvezwa ke sekuyiwa ke kwi-account yakhe le aposta kuyona, amantombazane inhlobo ngenhlobo zabantu besifazane, izingane especially abantu abancane, bonke guys ubenza into efanayo, kodwa waba nenhlanhla uChomza wami wafakwa emsebenzini ngoba wathi noma emhlukumeza noma emshiya umshiye nesinkwa, akamshiyanga nalabo 15,000 abaphiwa bona lababanye, wasala nasi isinkwa. Kodwa ke emsebenzini usebuyelile emsebenzini, useyasebenza emsebenzini. So ukuza kwami la mangakhona onganosizo lwento ekanje angazi ngabelani, kodwa futhi unaye usisi into engibonile uyamsiza umuntu ozokhuluma amazwi positive kuyena. Mind you, akasuka ngemakhaya ethi uzodayisa, usuka emakhaya esetholelwe itoho eThekwini eCall Center, and akasuka futhi ekhaya ezohlala emzini kaNkosana obukhazikhazi. uNkosana vele kuNkosana wamqashela eMlazi. Ukuthi ubani owatshela uNkosana ngomlazi angazi. Ukuthi ubani owatshela uNkosana ukuthi khona ama section kanje, wakhuluma kanjani nalo amastende, mina wena mntaka baba, kodwa kusalayo wahlala lapha ya. Usisi kumphoqile ukusuka la kade ehlala khona. Sekunzima manje ngoba abantu bayamazi, abantu bayambona, and lento yalama video la umkhuba angazi, kodwa ngibone ngathi yanda, angeke ngisho ngithi umkhuba omubi ngoba nabo ushuthi indlela abasebenza ngayo ziningi indlela zokukhanda imali, shuthi nabo indlela abayikhanda ngayo imali le. Kodwa ke akuyona into enhle mina ngesingami, akuyona into enhle ukuthi ngiyintombi yakwethu ukuthi sengizoze ngibuke lama movie. Mina ngazi ukuthi mina mangabe ngithandana nomuntu wami, masithandana okwangempela sidalelweni, izothi mayivuka kweni izobe ivuka nangimina, iyahlangana lento. Mina ngazi ukuthi nje ihamba kanjalo, kodwa ke akakaboshwa uNkosana. Futhi indlela nemali ngayo, indlela nemali ngayo phela South Africa yonke into yi price.
yonke into yi-price. So nje ngiyacabanga ukuthi ukhokhile, akufanele ngaba kakaboshwa. Yazini uGuy uke watrenda futhi. Uke watrend uGuy kade sematheni. Lento le ubesedlulele, ubesenze ingane. Uyabona ke manje ubengasakusheli. Ubesekutshela ethi umsebenzi wokuthi nokuthi ingane zabantu bezizivumela. Bekubhlungu ke ngoba lento ayenza kusisi loya lento le kade siyenza naseyinganeni, kodwa izingane bezazi ke zona ukuthi kwenziwani. Ikhona futhi nenye yayingazi. Ikhona shem leya innocent soul yayincane leya ngane, mayichaza yachaza yazi yakhala ukukhombisa ukuthi ngempela ibingazi. Kodwa ke kukona kukonke ke babukeli, mina ebengakusho kunina, especially kubantu besifazane, kubantu abasha. Guys, ngiyabona nami ukuthi isimo senjani, akekho ongaboni, nengane iyabona, kuxakekiwe. Kodwa guysini, ake sivule amehlo. Kubalekile uma umuntu wesifazane angene la. Kwakusho ugogo wami, Nkosi yami ngasho ngamkhumbula, athi ngene entambeni, umuntu wesifazane nje uba la. Imali kungasididisa ukuhlupheka. Indlala engasididisa, alibulali uphuthu, awabulali amanzi, ayibulali imfino. Ngisho emfuleni kuyadotshwa, akubulali konke lokho. Ngiyabonga kakhulu babukeli ukubukela lolu hlelo lethu. Ngiyabonga nje kakhulu. Inkosi ize inibusise, phela ngiphuma enkonzweni sengiyazi nami ukuthi Inkosi inibusise.